Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhakuda kweyini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothalo lwakhe lukamentshise thuluza ngihambe nalo ngilifica insimini xamuxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini kumafavuke njengedangabane ngunogwaja ubhajwa ikhulule dada lidude edamini kwadideka onto bazozikhonjwa ngoba ngumfo kamakhanda khanda ngindlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni phupha amehla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephumela khona ngithi mina ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kepha ngenxa yamaqiniso nokuma namhlanje sebeyangithanda okusho ukuthi nawe ongangithandi uyoze ungithande as long as mawulazi mawufuna iqiniso kulomhlaba. Ngizothinta indaba namhlanje engingathembisa ukuthi ngizoyithinta ethinta uKhethi Matlala. Ngifuna ukuyithinta nje ngamabomu mase ngiqhathanisa nodaba oluthinta uMkhwanasi uGeneral Nhlanhla Mkhwanasi. Ngifuna lezi indaba lezi ukuzithinta zombili. uKhethi Matlala ngimbuke kahle futhi kusizile ukuthi iParliament limcele nje ukuxoxa naye kuze sikwazi ukuthola kahle umoya wakhe mase sithola kahle nespirituality sakhe. Loya muntu loya uKhethi khona amaqiniso ngeke siwabalekele. Loya muntu loya uhlakaniphile uhlakaniphe lokho kuthiwa nje kuba street wise uhlakaniphile. Loya muntu futhi unayo imphefumulo ekhona ezandleni zakhe masimdonsa nje ngoqamoya. Nayo imphefumulo ekhona impela nje ezandleni zakhe. As a result loya muntu loya unento unespirit esebenza njengethonya ngoba udila nezinto ezibucayi aphinde futhi adile nezinto eziyingozi aphinde futhi asondeze nabantu abayingozi eduze okusho ukuthi ukuze ukwazi ukumanage bonke labantu abayingozi abahlukahlukene iyafuna ube nayo into engathi yithonya. Kufana nomuntu makuthiwa uyanquma lo muntu wabheka labantu abanquma ngempela akuthiwa lo muntu uyabulala nje wababheka ababi nomoya ophezulu. Mawusabona umuntu umoya ophezulu ethi ngizokubulala mina ngizokuthwalisela mina lalela baba isihlomekani leso umuntu oyingozi yilo lozo bekhuluma athi mfowethu athi my brother athi hayi no bafu ayikho enye indlela ebesingayi lo muntu uzokulimaza yena qobo lakhe leza imemezayo asazi lutho lezo isuke nje ziyisabsela omunye kuyenzeka ukuthi wakwahlobeka mhlambe kwakhona umuntu olimala ngenxa yakhe kodwa futhi ngendlela abhayiza ngayo ufuna kwazi umhlaba wonke ukuthi yena uyalimaza. Labantu abayingozi ngempela baba they don't shout. So loya muntu ngithe bangembuka ngabona ukuthi kwifield yakhe uyinkunzi. Umkunzi uyona ngempela kwifield yakhe futhi mayisebhekene nawe uzokubamba nje ngethonya. That is why ngithi mina noma ikuphi la isuke sefike khona beke wavula umlomo basuke bezomlalela and into azoyisho basuke bezohambisana nayo. Ake sibuyele kuleyo kugwaza. Sibeke leyo kugwaza ngoba uyakunderstand nokuthi imali uyikhipha mase kunini. Uyine kumuntu okumele uvule indlela. Indlela uyayivula uyakwazi ukuvula indlela ngokuthi ngizokhipha imali la ngivula indlela. Uma futhi kuukuthi indlela yakhe ayiphoqa imali ukuthi akhiphe imali iphoqa enye indlela ukuthi ayivule ngenye indlela uyayivula futhi la ngenye indlela leya muntu lo.
Truth must be told. Public must know. Public must know. So, uma esefikile wa present into yakhe akahambi yedwa kunama spirits ahamba nawo azokwenza ukuthi wena umuntu akupresentelayo uyivume. That is why bekwahlala phansi enza ideal elithinta inkampani zakhe. Uzolalela futhi ideal yakho uzoyizwa ekupresentela ngekuloku ubheka izinto eziningi ngoba uma kumele akhiphe imali uzokhipha imali udideka. And lento okugwaza bafethu lemhlabeni, lento okugwaza lemhlabeni bafethu asibeni honest, because khona osomabhizinisi abakhulayo bafethu akukho emthethweni ukugwaza, kodwa umuntu okusizayo uyamphuzisa idrink. Hayi ukuthi uyamgwazela umuntu okusizayo umfowethu. Uyabona nje ngisho udlule egarage la petrol faka upetrol, laba petrol attendants uyakufakela, angithi yabona umgwazeli uyakufakela nje, kodwa kumphuzisa idrink. Mina I can advise you to do so ukuze angayenzi mistake ukuthi begcine evula ilidi phambili ekucheckela amanzi emotweni yakhe phambili ekucheckela amanzi lezi imoto echeckwayo, angayenzi mistake yokuthi umoya wakhe uvela ukhohlwe ukuvala ilidi uhambe nemoto isavaliwe ihambe ichitha amanzi mayisishaya injini. Umuntu nje mfethu uma usufike kumuntu okusizayo uyamphuzisa idrink bafethu, uyamphuzisa idrink. And abantu angifuni lento yedrink bayibalekele lo mhlaba because nizokwenza impilo zenu zibe nzima ngenasidingo mfethu, ngenasidingo. Idrink nje bayazi abantu abaningi ama drink aphuziwe emhlabeni, ama drink ukuze impilo yakho ibe, kodwa mawusuphuzisa umuntu idrink awukwazi ukuphuma uyomemeza ukuthi ngibaphuzisa ama drink, bazokubalekela abantu. Phuzisa umuntu drink bese lonto ufanayo ngoba ubengakucelanga omunye ubengakuqondanga ngqo ukuthi uyayifuna kucabange wena, omunye nje ugudle ngakhona wayithayimela ukuthi hayi funa ngiyikhiphe le drink, omunye uncengo wena ukuthi hayi mfethu ngizokuphuzisa idrink ngilekelele ngo1 no 2 no 3 idrink iyaphuzwa bafethu. Nawe lapho ukhona ekhaya baningi abantu abaphuzisa idrink kumele bakusize entweni. Ngathi mfethu abantu even ababamba ulayini, uma unqena ukubamba ulayini ukwazi ukucela iphara liyokubambela ulayini wohola iqolo, engathi kusaba nje ulayini abahadi ngakaholwe emabhenki likubambela iphara ulayini, mawuqeda unikeze u100 uyaliphuzisa belikubambela ilayini. Idrink nje futhi iyaphuzwa emhlabeni, awalingana ama-drink awalingana. So naye ukhethi lo ama-drink ubaphuzisile abantu ama-drink. Nawe lapho ukhona ekhaya kungenzeka ukuthi wakwaphuzisa umuntu idrink noma umuntu wake wakuphuzisa idrink, uma ungakazi uphuziswa kodwa nanamanje idrink uyayifuna. Leli qinise limsulwa elingakhulunywa ukuthi bengabe omunye sekwenzile bengathi akeve wrong, kodwa le yankunzi le yathi nguhethi mahlala, le yankunzi inalo ithonya. Ngisho noma mfowethu futhi yabo ngendlela enethonya ngalo mayisidila nomuntu iqopha umlando izobuzwa ngokuthi kwenzakala kanjani, izobuzwa eParliament ukuthi kwenzakala kanjani ithole seyithola izinto kungalandelwanga iprocess. Kodwa ngenkathi beyibuza lonto nabe eParliament baphinda futhi bathonyeka. Bafela yabathonya nje bagcine bevumelana nayo, bagcine beyidabukela abaningi, yafela bathonya nje. Ekuthiwa nje bekade kune judgment eParliament ngabe bamkhiphe phambili bathi ayikhetha awunacala you can go home ngoba ivele yabathonya. Mengase manje kuthiwa ke sekubizwa enye inquiry ukuthi kahle kahle eParliament ubathonya kanjani ukuze bonke abantu bakusupport, ngoba mhlambe babili bathatha abagcine bengamzweli. Ngisho inkunzi ekwaziwayo ukuthi alifakwa la kuzona kodwa ayigcine izithonyeka nje. Babili bathatha abagcine bekwazi ukumistand futhi mabe mistand wabona ukuthi nabo ngathi ba unreasonable. Hawu umuntu angathi eboshwe ngamachain kabuhlungu kangaka, lo muntu ngathi akanali icala. Baba ngiyakutshela mina le inkunzi baba, le inkunzi le baba, le yanto baba ile nhlobo engakubamba inkunzi ngapha uthi awangibamba inkunzi ngapha kuphinde kube wena othi hayi gebenga nangapha futhi thatha nangapha. Kunzi uyasazi isipani sakhe liyamjida le. Unethonya ibhadi lakhe this time uqondane nenkunzi efana nomkhwanazi ke.
kwawumkhwanazi osukumela lolu daba. Kanti umkhwanazi naye uhamba nama spirit amaningi kakhulu. Ngeke udlalele phela kuyena umkhwanazi. So manje yabona umkhwanazi bekhuluma uyalaleleka. Bekhuluma umkhwanazi wenza sense. Bekhuluma umkhwanazi you feel ukuthi waze wasimela siyikhanda. So uyabona ke inkunzi enethonya izoqondana nomuntu ofana nomkhwanazi. Hey ukuthi survive emancane amathuba. Mancane amathuba ngoba uthi umkhwanazi ehlakaniphele at the same time bane access kwilokhuzana kwi-investigations bana wonke amathuluzi okwazi ukuchecka njengayo yonke indlela. So awuxabani ke nomuntu angikutshele kanjena nje mina into engayifundiswa ngokwa spiritual nje ngisemncane nje bathiwa awulwi nephoyisa. Awulwi nephoyisa. So into yenzayo you comply ephoyiseni usunga complain late. So ithonya la lendoda likwazile ithonya la lendoda nje ngikhuluma yona because ngisidila nayo angithi abekho abanye likwazile ithonya likakhethe ukwenzani ukwa divide phakathi amaphoyisa likwazile ukwa divide phakathi. Uyabona when he speak you can listen to ukhethe uma futhi decide ukuthi uyamdefend umuntu umuntu angakumela azayongena emgodini azongena emgodini lokumelile futhi bethe uyakufaka phansi lephuzu ukufaka imistake ayenze lapha i1 ugoqo lwakhe lonke beze wasmooth libe i1 mistake ukuthi athi akakaze anekusha Drexby imali Shadrax biya ngendlela yakhe uyisebenzi kwangeke imali itaphu abanye abantu angayitapi luya imisi bekufuna thini yena athi hayi mhlawumbe ngangamnika no Shadrax noma u50,000 eyishilo nje leyonto khonto ekade ezoyiwina inhlizweni zabantu ethi nje ngamnika noma u50,000 Shadrax biya hayi lo 50 loyo kwaqade kokufaka upetrol emotweni yakhe ngathi akawufaki wayengawucelanga ngamnika kodwa bethi angikaze ngikhiphe lutho kuShadrax ugoqo lolo wonke umuntu olibonaka ukuthi hayi wayengeke ngayiniki leyankunzi isebenza ngayo imali wayengeke ngayiniki yabo yena ushotela lapho kuphela nje ubedinga ukucisha abameli bakhe bekumele bamcije ukuthi hayi vuma la ukuthi khona incane oyithe phohle ungaphiki phela uzuphike kube ngazi ukuthi uyisididide mawuphika ungaphiki kakhulu empilweni ophika ubuye uvume uphika ubuye uvume kokunye ukuze abantu bakwazi ukulalela ukuphika kwakho yabo ungavumi kulenye infection engalo ukuthi hayi ngamnika loya naloya kodwa ngapha hayi angikhipha vuma nangapha ngenzile ukuze ulaleleke cishe ube nje ngale yandoda yaxoshwa boyabuya lethi unkabini yathi mayibuya le yandoda abayi-advise yandoda abayi-advise ngendlela ukuthi hayi lalelake okuvuma lokho kuphike lokho because phela abantu banamadlozi amakhulu abantu yabona ukuthi abantu ngase ba understand amandla abanawo abantu abantu bangamkhipha kusasa upresident bafakwa abamfunayo abantu banamandla amakhulu abantu njengoba abantu befila ukuthi la kunje awiphikisi into eshiwa abantu bebaningi bevumelana ngayo awiphikisi lonto leyo ngoba isuke ikhona indlela isuke yenze wena cacisa ukuthi lana kwenzeke kanje lana kwenzeka kanje ibhadi lalenkunzi iqondane nomuntu ofana noNhlanhla Mkhwanazi kanti noNhlanhla Mkhwanazi uyinkunzi naye ngakubo ngendlela yakhe zase ibhekana inkunzi nawe mhlambe uyiyona inkunzi ngakini lapho ukhona kodwa kudepend ukuthi ubhekene nobani emkunzini bakho. Uma uzobhekana nomuntu oweak uyohlale uyinkunzi mzwana ubhekana nomuntu oyinkunzi naye ila caca khona ukuthi ubani la because iyashintsha lento kube i-survival of the fittest. So njengamanje njalo lenkunzi ingaphakathi ejele okusho ukuthi khona la ihamba yenza ama mistakes ukuthi manje umkunzi as much as inkunzi kodwa nakho la eweak ngakhona umuntu wesifazane once wambona ukuthi uba toxic kuphephile mawuzomnyisa kubo noma umvumele bethi uyahamba uyakubo bese ungamlandeli because once wamlandela umuntu wesifazane
angakushonisa phansi ngo-120. So yena ukuthi whatever ingcabano yakhe nalo yageli, because unakho konke akufunayo, kwangimele angalandeli lo yageli noma ngakuthiwa izathu sasithini lekuthiwa uTebogo kwafuna ngamlandeli nje, noma kuthiwa yageli umshaye ini, noma kuthiwa umbambe ini, kwafuna nje yena athi okay, I got kids, I got beautiful wives, I'm successful, kulungile, angimiyeke lo, angidile nalethi into amabhizinisi ami, ngiphebeze onga kungasale sekuza yonke into ngisho into ezingenasidingo zokuphazamisa empilweni yakho. Nawe lapho ukhona ekhaya ungaphazanyiswa mfowethu into ezingenasidingo owone ngokuthatha ngenhliziyo. Kunzima kakhulu empilweni ukwenza impilo ukuthi ime. It's not easy for you to stand with your feet. Yabona? Bese ukwazi ukwenza imali. It's not easy baba. Uma sekwenzekile waphakama, ungaphazanyiswa izinto ezingenasidingo ezokuphimisela emuva. Ungavumi ukuphazamiswa intombi, phazamiswe indoda, uphazamiswe umuntu wesifazane, kodwa lapho ususebenze kanzima, because ukuthi nje uno matric ukwazi ukuba nenkampani, ukwazi ukuba nale mali, ukwazi ukuba no connection. Mina ku connection angigxeki inkunzi, vele impilo impilo ngokuthi uyavula, uyadlula, uyavula, uyadlula, uyamdonsa, uyamfaka ethimini, uyamdonsa, umfaka ethimini, uyamdonsa. Uconnection nje bafowethu siphila ngawo connection. Baba ubiza nge-circle yakho, circle yakho connection. Ukuphuzisa umuntu idrink kumina hayi ngeke, akulona icala ukuphuzisa umuntu idrink. Umuntu uyaphuzisa idrink. Nawe nje mfethu la ukhona mfethu umuntu bengabe kwenzela into enhle noma ezokwenzela into enhle, hayi mphuzisa udrink umuntu. Baphuziwe udrink la ngaphandle, baphuziwe udrink. So nalo obuza ukuthi hey wamnikelani lo 50,000, bangako drink wena obuza le nto baphuzile empilweni, bangako drink obaphuzile. Ziyazi inhlangano zibaphuzile udrink, ngisho drink babelungu baphuziwe udrink la. Usithuli phela ngoba asifuni ukuphazamisa abanye mase benefita abanye, yabo, but odrink nje baphuziwe udrink, odrink baphuziwe udrink. Bese ngiyabuya ngize kulolu daba lolu, ngithi mina kuwena mfethu, uyabona bengabe unomuntu othandana naye, uhlala naye, asilungiseni lento. Unomuntu othandana naye, uhlala naye, uma nihlala emzini wenu indoda nowesifazane, lo muzi loyo umuzi wendoda, iyona upresident la, umama uyideputy, ingakho kunesibongo sendoda esophakama, futhi lo munye umakoti la. Kodwa mangasuka indoda iyohlala ekhweni, kufuna ifike ikhothame ngoba ize ekhweni, izozwa ngomakoti ekhweni. Bakhona phela abahlala emakhweni. Mawuhlala ekhweni nje ungagolozi, ivuma yonke into nje shiwo umuntu wakho, ubonisanani bese ethi no, bakhona abahlala emakhweni. Kodwa umakoti bezogana la ekhaya akahloni, mase kuba nokuthula nizonqoba kalula futhi. Izoqala phi inkinga? Inkinga izoqala umakoti bengabe ezogana, bese efika enzani angayihloniphi le ndoda. Hayi ukuthi indoda yona idelele, cha. Kodwa ngoba ikubo, njengoba ikubo nje indoda kushuthi idalwe iningi la ezendoda. So njengoba umakoti la, indoda kumele imvikele umakoti. Uma kuukuthi umakoti akasalawuleki, kufuna ndoda umvumele makoti bethu saya kubo, ukuze aye ethimini yakhe naye. Ngoba uma ezohlala kini noma emzini wenu umakoti ungasakwazi ukumlawula, idlozi lale ekhaya ngeke likwazi ukunibusisa nokuletha imali. Ngeke singabheja imali ihlale ngakuwena ngoba vele ngizowina mina. Ngeke nithola imali ninomsindo. Ngeke. Into elizoyenza idlozi imali bothi nixabana kakhulu kodwa nihlukana, lizokwenzani? Lizothi lisuka lithathele isinqumo, livele kube ne-argument encane, livele limhambise umakoti ukuthi akaye kubo, limxoshe. Uma umakoti ethatha isinqumo sokuzambela yena ngengxabane nibe nayo encane,
wathatha isinqumo semithwalo wazambela yena awumlandeli yomncenga noma kuthiwa umthanda kanjani ngoba yindaba ngoba uxoshwa yidlozi la umukelwa yidlozi la kubo awumlandeli yomncenga uyoyibuyela yena uma ibuyela shuthi idlozi la kubo nelakini sebehlanganile emkhathini yabo bavumelana ukuthi kulungile kabuye uzozibuyela yena ngoba mayisebuya definite into ebebemxoshela yona shuthi useyishintshile uma engakasiboni isidingo sokubuya musu kuyomncenga mayomncenga uyalidayisa idlozi lakho uzoba nebhadi umncenge bese yabuya ngempela once wamncenga waseyabuya amandla akho usewathwebulile shuthi wena ubenteke usewathwebulile into enizoyixabana namabhadi nizoba nawo awumncenga umuntu uma ezambele yena umuntu umncenga maye exoshwe wena uthe thatha imithwalo yakho hamba wena umxoshayo lapho ke kumele kube wena futhi ozoya kuyena because awumxoshi kanjalo umuntu kumele kube wena futhi ozoya kuyena uthi ngiyaxolisa into engiyishilo angazi bengingenwe yini uthakathi into kodwa bezovele nje acasuke abuthi imithwalo yakhe athwalambe ungayenzi mistake my brother noma kuthiwa umthanda kanjani beke wathi uyambuyisa engabuyelanga yena kuyobuntekenteke ungadingeka nanemoto ungagwazwa abantu ungathi weak so abantu besilisa abayeke Nkosi yami ukuba weak because ukuba weak ilokho okwenza ukuthi even izithaza ngaphandle zinyuke ukuba weak ilokho okwenza ukuthi imali kubalekele weak iba strong buka nje mhla ka20 December zonke indlela ziye emakhanda lapha ya emakhanda kwesikamakhakhanda isigodi eKing Bhakanza amadam ziya lapha indlela siyovala unyaka ngeqophelo eliphezulu khona abantu ngokudlula abangatholanga ithuba lokuza 20 December zonke indlela ziyakhona lento engizikhulumayo into esesikhuluma esiphinde sizenze ukuze kuphila abantu December manje sifune umuntu thina nje ozothiwa ugingqike nemoto uvele walokhuza asifune lutho lomuntu owazana nathi kwenzeke leyo nto nomuntu ongizwayo akaphephe 20 December ziya laphana izindlela lezi inkulumo engizilethayo ngizilethelana ingoba ngifuna zibe uphile emakhaya ukuthi the moment nibambisene nimo yamunye nenza umsebenzi wedlozi ube lula because ninto eyodwa ululo wedlozi uyanisiza ukwakha lo muzi umuzi wakhiwa kanjani wakhiwa ngoba idlozi kumele lilethe imali into yakho umuzi imali iza kahle bengabe nimo yamunye idlozi liletha ngempela ngoba nikwazi nokusharisha ama ideas aqhamuke nalokho omunye athi beye emsebenzini lona uyamlungisela lo yana beholile uyabuya nemali uyaveza thiri nakho ngiphethe lokhu nalo mayisebenza nalokho hayi wena uzokwenza lokhu nalo ngezo beke naxabana nizithakatha nina ngoba once naxabana nje kuyazenzekela idlozi lika mama lakubo liba ngakuyena elika baba liba ngakubaba bese center mase ngingena isilwane ngeni sasenza lutho ke lapho beke sangena nje isilwane ngeni sasenza sekuzolimala imoto sekuzogula izingane ubuququqa endlini inkinga sengena isilwane sekudingeka thina futhi sisebenze kanzima ukukhipha isilwane abantu abasifake ngamabomu behluleke kuba moya munye idlozi liyakwazi ukuyixoshela lo muntu mali imxoshile musa kuba isidididi nawe lokuthi awe ngiyaxolisa buya mama idlozi lakho lizokuduba ngoba weak you bloody fool weak ngabe weak indoda iba strong vula indlela yaphambili umuntu wakho ethi baba ungiphula inhliziyo la mu address kahle manginesikhathi futhi zehlise hayi ukuthi angiyindoda ngizehlise mina ayikho lonto zehlise uma sethe ungiphula inhliziyo baba uma ehlala phansi la nikhuluma hayi ukuthi khona imindeni ukuthi makuthiwa amakhaphula yakhuluma kuncane ukujabula kukhulunywa kuxatshwana kumenyezwana yele noma sekudutshwene uyabo manje ngathi kuyaphuvelwana uyayazi lemindeni ekuphuvelwanayo ukuthi hayi wena unjena wena kanjena wena yabona umndeni sekuyaphuvelwana
Kuyaprovelwana. Impilo enjani leyo ke manje? Zona izingane ke zale ekhaya zizokhula kanjani? And okunye ngicela ukuthi umntanakho mubone phela mayekhula ukuthi lithini italent lakhe, uyinhloboni yomuntu bese uyasupport isiphiwo sengane noma ingayiphi indlela. Mawuyibona ingane ikhonza ukufunda, isupport ngento ezoyisiza nani. Mawuyibona ingane ukuthi hayi le ngane yami ngiyiqondi ngathi ikhonza abangani le moto nani, support. Njengoba ikhonza abangani nje le ngane yakho izoba good kwibusiness, support ukuthi iyenze noma yini ezophoqa ukuthi ayibe business minded. Le ngane ikhonza imoto, isupport phela ukuthi ayibe umechanic, izogcina ivula ama spares ayo. Yabona idayisa amaphathi emoto, kukhanda imoto kwenziwe yonke into because ibuka ingane yakho, ungajahi ukuyijaja. Ungajahi ukuyijaja. Yabona? Oh lena ikhonza ukuhlala nabangani lapha ekhoneni, isupport phela ivulela i-tech shop, ibisiya udayisa lo gwayiwayo, lo okuhlaza ivele ibe i-merchant. uNkulunkulu anibusise. Inamba yami 0798130260. Indlela mhla ka-20 December ziya eKing Bhakanzama Dam kwesikaMakhandakhanda, siyovala unyaka siyokwenza insebenzo yeqophelo eliphezulu. Ngeke ngize ngikhohlweke nayi laba abasuke bengenabo oMakhandakhanda oil ngokudlule indlela abajabula ngayo, ngendlela engathi ngeke ngize ngibalahle nabo abeze babona futhi sengisebenza edamini baze basha bathi siyabonga my king. Yabo, as much as basuke bengenawo Makhandakhanda oil kodwa ngenza konke kusemandleni ukuthi nabo kube khona okwenziwayo ngoba khona abantu ababalandeli bami kodwa abangawu-afford uMakhandakhanda. Mawusufika esigabeni soku-afforda, congratulations lapho. Kodwa mawungaka-afford nje, masinensebenze nje, isho ukuthi nami ngiyobe ngikhona eKing Bhakanzama Dam ngomhla ka-20 December zobe ibuya. Thank you so much. Bye bye.